Ngiyanibingelela South Africa, ngiyanibingelela ma-Blue Nation, ngiyanibingelela abathandi bendlamlenze, ngiyanibingelela kuzona zonke iy'nkalo la eningibukela khona. Ngifisa ukuthatha leli thuba ngizothi ukwanda kwaliwa umthakathi. Ngithatha ithuba ngithi isandla sedlula ikhanda. Ngithatha ithuba ngithi enikwenze kimi nikwenze nakwabanye. Into engiyibonile ngizosho nje ngingananazi ukuthi ngiyaqala ukuthi ngiyibone ukuthi umhlaba wonke kanje bethande i-19 songs zonke ingoma bekhomba ukuyithanda ngendlela elinganayo eseqophelweni eliphezulu. Lento eniyenzayo ningadinwa nanini niqhubeke niyenze nakwabanye ukuze umculo wakithi uzokwazi ukuthi ukhule uye phambili. Angiyiphathi-ke amamiliyoni ashintshanayo laphana kuma-streams kuzona zonke iy'nkalo ino-3 weeks ino-2 weeks i-album namanje ingoma isavela ama-trendings namanje i-album isavela kwi-list yama-top albums. So lento eniyenzayo ngampela inginikeza ugqozi futhi iyangithuma lento ukuthi angiqhubeke nginenzele into eniyithandayo. Kubalulekile-ke noma kumnandi uma umculi azi ukuthi badingana kuyena abantu ngoba uyayihlala kule nto abantu abayidingayo. Kuba nzima uma ngabe umculi engazi ukuthi abantu bathandane kuyena ngoba uyenze izinto ey'ningi ezahlukahlukene. So mina njengoba ngazi ukuthi nithanda iphimbo lami, nithanda indlela engibhala ngayo ingoma, ngizohlala lapho nginibhalele ingoma njengoba niyithanda. Ngisazoyenza-ke ividiyo yokuvala unyaka la nje ngisababaza into eniyenzile workshop, nafike workshop nakugcwala ngendlela eyisimanga. Ngibabaza-ke futhi nokusukumela phezulu kwamaciko akithi ngeke ngiwabale ngoba ngeke ngiwaqede akwazi afika izolo ezongeseka ngilontshe i-album. eGoli kunohlelo enginalo engiyolumemezela engifisa lungabi manje. Ngiyazi eGoli ukuthi imicimbi ayivamisile uba khona but khona into engilele phezu kwayo engifisa ukuthi ngiyenze ngale ngaseGoli. So angizukwazi ukuthi ngize for okwamanje kuDisemba ngizoluntsha i-album ngoba nginalolu hlelo engimiphathele lona engizolumemezela nje before ukhisimusi. So ngiyajabula kakhulu indlela engisapotha ngayo, ngiqhubeke nengisapothe njengoba nengisapotha. Ngithi nje angidlale ney'ngane wawuthini kimi wena mfana wawungithuka, wawuthini kimi ngena kulayini. Ziningi-ke iy'ngoma bafowethu, ngicela niqhubeke niy'thokozise ngamanoni, nijabule nje nephambili. Ongakezwa osezwile atshele ongakezwa. Umngani wena uma unomngani tshela umngani wakhe atshela umngani wakhe, nomngani walowo atshela umngani wakhe ukuthi hayi makhulu amaqathe emandaba uqoba udle udele ushiyela abanye, uthathe usuthe unikeza abanye, umhlaba wonke nje wenele ngengoma. Ngiyathokoza kakhulu, ngiyabonga. Angiseba akuyintombi workshop namhlanje kuNkulunkulu wami. Kodwa khona uzohamba engaqonyiwe njalo. Hayi bafethu. Khona nje uzohamba engaqonyiwe. Futhi nakho ngiyamxolela ozohamba engaqonyiwe ngoba vele ubenganakile ubelokhu nje ebhizi ngezinye izinto. Lo engimshoyo uye shela mhlawumbe shela 5 noma 10. Bonke sebatha. Ukhona uzohamba engaqonyiwe bafethu. Zinganga. Hayi so ake niphe nishombe amantombazane nibahle mani. Hayi suka nibahle. Nani manje ngiyabona nigezile bafethu. Amafleti kanza kwethu, amafleti kanza kwethu. Ninjani niyaphila kodwa? Niyaphila kodwa? Angsiyenu mama womntana kusengumngane. Angsiyenu mama womntana kusengumngane. Uma ufuna umntanakho uzomthola ekhaya ninabuna bashiya khona. Angsiyenu mama womntana kusengumngane. Hayi nasho man ngoba izwe likakuba ngoba izwe likakuba ngoba izwe likakuba
lakho bese kuba khona ovela athule nje awazi noma umangele uthi uthatha ngempela lo lapho siyahlabelela ethi uyithulele nje awusazi noma mhlawumbe umangele ethi hayi kangenza ukuthi wena uma kade zidudla ngoba zethu lokebeke khula ngoba ikebe sala bethu ngabane nalibolo bade bedudla bethi khole khoma dicela mase kamakade bashinga onina iyake mama inkomo lifuna khona nawe wayiqomela nje ngikuze ufuna ngesiqebethe esinye ufuna ngamasaka sekhothoza zilandele sehlabo wadlula esehlabo wadlula esehlabo wadlula esehlabo wadlula esehlabo wadlula esehlabo wadlula esehlabo wadlula njengenalithi umfaka ngobe ngumshaya wentombi ikhalulini athi kodwa Nkosi yami lingane ngoba bengiyihlola nje zolo lokhu sakwenze njani kodwa mntanami ekhaya ngithi kule ngoma lapho engiqhama khona lapho esenza kwamadlakazi lapho engafunda khona inkani lapho engafunda khona inkani ngoba nginayo uNkulunkulu wami inkosi angiphethe inkosi kabhoke kebhebha amaphinde kasoshisa kajamzula ethi kebile singazona sosha esingizama ukugedla usibindi gidi usibindi simnyama sonke njengoba senqonga ngokuthi ayibangililo iyayibanga inyembezi umnomzana oyihlabanelayo enganabanye abanomzana abasaba ukuhlatha emkhabeni uqhamanaza phumba ibanga phose ngaphezulu mjaheni masosha mjaheni makugedlela ongandaba ngasenophukalela ukubuka yophuka wayokuphuka esandlwana bamsahla umlungu sahlingwenya kwanalele ubhukudisa abelungu banokanalele bengasathanda ukubhukuda uthuthela into kandobolo ukuthi umsebe wathi ogcola ingazi amadoda ngempela umsebe wagala ngazi ingazi amadoda umjulela abantu njengonyezi ngoba ujulela umsushwana kwabasemdletsheni kade yasuka kwandunu nibabi maduna kwaZulu ngokuzondelana mntakanda bugwazi iduna kwazondela inye iduna inkosi engiphetheleyo lapha ngalakithi eBhanganomo kwaMadlakazi ineyinduna eziwu98 nezigodi eziwu130 ezenza kithi ready for Khuzani. Alright bafethu namhlanje lapha eDom lapha yini konje le ndawo lena Kezani le ndawo kejula kuyo la Sun Coast kunomcimbi wamaSatma siqokiwe lapho sinobingelela uNtangamazi ngiyazi kanivotanga uNkulunkulu oyingcwele futhi masingabuyanga nayo akuyoba kwenziwa lutho manini siyangena manje bafethu ngidadele Jamleza noma ngisenami mntana khona sebethi sesikubonile phuma hawu ngifika nje kuba